Leyave nesicefe kabi ama graduates apha shilo tumba ngilisicefe la nama degree yakho mina ngikhulumela amaphanda mina ngisosha mina ngiyahlanganisa impilo ayiphilwa ngokufunda ngesifunde phela sonke ayibona usigulela la nina ngesifunde sonke kodwa bangisicefe ukuthi uyafunda kanti wenza ngazi translation and what apha ufundela ubotolika for 4 years uzofundela ukutolika kahle bo wena ukuthi sibangela isicefe la omunye uzofunda 6 years ufundela ukupheka kushuthi yonke leminyaka esiphekele besiphekela urabisha ungazosenzile mina ngiphanda mina ngiyahlanganisa ebalekile empilweni ukuhlanganisa icrowd ukuthi ihlangene kanjani ihlangene ngoline kaKaptein mina uKaptein mina ngashayiswa imoto ngaphunyelwa 900,000 kwashona itime kwaphuma 800,000 umkhulu ukulela ukufa kuzokhahlela enye into ngibe on futhi umkhulu meshona uzongishiya nama text neshandi sakhe ngiphinde ngibe on okubalekile ukuthi nginemali ukuthi ngihlanganise kanjani uline wami musothi uma isicefe ngokufunda ngasonke sokuphila ngokufunda kahleni bonini gcineni sisofa sonke ha sizofa sonke uma zabantu abangafundile mase besho kalokho